Kunabantu abakhuluma izindaba zethu kodwa ezabo ziyabakhalisa. Bambe bethi sibindi uyabulala, sibindi uyaphilisa, nibonini ukuthi nihlula kuphila iqiniso. Le mpilo enizama ukuyiphila isoze ilunge ngoba inakho ukukhanya nokuxhumana negabadi yekeni yanehlula. Madoda masingazama ukuhlanganisa amakhanda mhlambe nokukhanya esiphilweni zethu singakubona. Naleli gazi enihlele ukulichitha maniphuma la mhlambe nalo liyothola ukusinda. Mina ngumeselano osebenza ukwakha isizwe. Uyazi ngidinga usizo. Ngihlelwa ukutetanisa amagama angakwazi ukuqondisa isizwe. Baphathi baze nithule nithini mani bona leli zwe lixhaphazeke kangaka. Sithathela inkolo kancane kancane nonembeza basiphelele. Amadoda esakwazi ukusebenzisa isidoda sawo komama ababazalayo. Ngelinye ilanga umagcine ebhongasaphubesi kumama wakhe. Wathi mama kungani ubaba enganginikeZanga lutho emafeni akhe. Wakhetha ukunikeza onkombose bakhe mina ngivalele ngaphandle. Nami ngidinga okuthile emafeni kababa mangenjalo nizophenduka ifa lami. Ukuthi umama wami lokho kuyophelela emoyeni ibuka ngiyafunga wena ngisazokukhombisa ukuthi ngubani. Eshaya uvalo umama kaMagcina bayibona indodana yakhe ifuna ukungena ngendluzula endlini kanembeza wakhe. Madoda ngiyanikhuza kusindawo yenu leyo sukani lapho. Labo besimame masibanikeze uthando uma lwaphelela samukele. Sifunda ukumelana nempilo lapha kusemhlabeni akukaze kwabalula. Abanye baswele imali yokuthenga ikhandlela lokukhanyisa izindlela besuke befuna zibe mhlophe. Abanye bayiswele ngenxa yokuchitheka kwegazi ngisho bezoganga sebakwazi nanokukhanyisa ngemali yegazi. Madoda nasenilichitha kangaka igazi. Maluju masinesandla ekucasikeni kwenu. Nathi asazi soneni kepha sibona sesiphunguka lapha eNingizimu Afrika ilesi sikhali senu. Nathi mhlambe masingazama ukusukuma nesethu isikhali sizama ukuniqonda. Ngibona ngathi masingathatha esemfundo singanqoba kangcono kunakuqala. Yinye into okumele uyenze manje ukucabangela ikusasa lakho kanye nesabeze emva kwakho. Bekezela okokugcina Zulu sokuseduze phambili. Nqobeko the poet.